Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazibela omkhokha ngomhla ka-11 September. Yo guys, lapho sisitshela ukuthi unomkhosi uqedile-ke manje, angeke asadelela muntu. Hayi, simane sibone ukuthi hayi asibuzanga elangeni ngoba uGirl ngathi wakuyela esikoleni ukudelela. Namhlanje-ke bekumhlangano wesibili phakathi kwakhe benobusisiwe. Hayi, unokubonga abetshela ukuthi-ke bazokhuluma njengabantu abadala abahluzekile nasengqondweni nabakwaziyo futhi ukuphatha ngisho abazalwane, kodwa hayi impela unomkhosi umanenje wamkhombisa futhi elinye iside lakhe. Ufike nje wathi, ya mabosi, ngikuzwile ukuthi utheni izolo. Wathi, angikhumbuze kanje ngitheni. Wathi, uthe wena ufanele kuba umama omkhulule. Wathi, mabosi vele kunjalo, ngifanele kube yena. Wathi, kanjani sisi, ngoba phela sazi kahle ukuthi wena uyiveza ndlebe. Hayibo. Wathi nomkhosi, hayibo sisakhulunywa kanjalo. Wathi, hayibo nginamanga yini. Angithi uyazi wena ukuthi uma wakho wadla indoda kadadewabo. Walala nendoda kadadewabo kwaze kwavela wena. Angithi akwazi lokho. Yingakho nje namhlanje nje wena usulandela umkhokha. Kungathi nje uyahlanya nangekhanda. Wena kumele bakuthathe kini bakise lapha esibhedlela seyinhlanya ngobani uyahlanya. Hayibo guys. Uyazi umane nje waphelelwa amazwi umabusi. Ezintombazane imichapha ngenhlamba enkulu kangaka. Hayibo guys. Lapho-ke bandla besetshela ukuthi-ke umabusi useqedile uGirl kanti uyabuya for round 2. Uqhubekile-ke wathi, ya angithi wena uhleze njalo uthi mina ngomKristian. Ngcono-ke kodwa mina ngoba angizami ukuzibulala. Phela wena angeke sikuthembe. Uthi umuntu ehleli nawe nje usucabanga ukuzibulala. Mhlawumbe ngesikhathi nje kade ungena nje endlini ubusabheka ukuthi yiphi indawo la ongamane uyikhunge kuyona uyihilele. Hayibo. Waqhubeka wakhuza nokubonga wathi, hayibo akukhulunywa kanjalo yindaba kwenze njani kuwena ngempela nomkhosi. Hayibo wathi mana wena ngithi ngiqhubeke ngalomuntu. Yabona nje wena mabusi, uma ukuthi awuyihenganga uma ucabange khona ukuyiphosa eweni, indaba ufuna ukuyiphosa eweni yini? Hamba koyiphosa phoso, hamba uyiphosa phoso. Hayibo guys, lapho umabusi beloku eyibamba inyembezi athi ayidonsa hayi zimane ziqathakele, athi ayibamba zimane ziqathakele. Hey kwanzima. Kodwa ngiyabona guys ukuthi yini le ayizamayo nomkhosi manje. Usiyabona ukuthi hayi cha impela singathumise kabi umabusi lapha kulesikhundla sokuba umama omkhulu. Manje ufuna indlela angamgudluza ngayo. Uyabona ukuthi ngeke akwazi phela ukumbulala yena ngezandla zakhe, so uyamphusha to the edge. Ufuna agcine khona eyihilele ngentambo noma ephosile lapha wena ukuze phela masesukile kule ndlela le yakhe ayithanda kakhulu kuba umama omkhulu akwazi ukuhlala kahle ngokunethezeka angaphazanyiswa umuntu. Kanti-ke siyamazi umabusi guys unomyeni okhulekayo. Ngiyazi ukuthi nale impi bazoyinqoba futhi. Kusho lutho konke lokho kade kushiwo unomkhosi ekugcineni olungile uyena ohleze enqoba. Yo guys aphela lapho kamazwibela namhlanje unomkhosi umqedile ngezinhlamba umbusisiwe. Guys yenza le nkomoni-ke ngokulandelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.